uNkulunkulu akakulonde ekubusise uphile uphumelele. Kama kuPastor Winning Challenge New Freak. Ngiyacela ukuthi inamba isense kuphela uma ngumlandeli wechannel isongo 9 ekseni ya 5 ntambama ungifonela kuphela, ungangi-WhatsApp, ungangithumela SMS. Sibheka la uSimphiwe Zondo uthi amen Pastor Winning, ngicela ukubuza kuyini uphupha wembethe inzila ephelele nje ihambisana ngetshalo. uSiphiwe Zondo, I don't know if Siphiwe or ukuthi uyiwoman or uyindoda, but ke akunankinga, but it sounds and seems like she's a woman. She dreamt of herself wearing inzilo, a morning dress, whatever, morning costume, uyangathi ubiza ngani. Nake singakusho 1, ngokuqondile uma uphupha inzilo upha olubi uma uyigqokile, lusho ukuthi kungenzeka uzozila ngemumva kokundlula emhlabeni noma kokushona kwelungu lomndeni noma komuntu osondelene naye. Wayesisho nje ingoba abanye abantu baphupha kanjalo bese kuba kanjalo. uGenesis 37 verse 34, uJakobe wayeseklebhulile ingubo zakhe wafaka indwangu yamasaka okhalweni lakhe walilela indodana yakhe izinsuku eziningi. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha inzilo upha olubi uma uyigqokile, lungakhomba ukuthi kungenzeka kunethunzi noma ke isinyama esikuhaqile okumele usigeze usihlambulule sisuke kuwe. Kungabe isinyama sokuthi washonelwa wangagezwa, kunomuntu owandlula emhlabeni mhlawumbe wangageza wena, noma ke isinyama esinamathiselwa abathakathi. uNumero 19 verse 14, Numero 19 verse 14, nanku umthetho uma umuntu efela etendeni, yilowo nalowo ongena etendeni nalowo osetendeni uyakuba ngongcolile. 3, kuyenzeka uma uphupha inzilo ube upha olubi uma uyigqokile, olungakhomba ukuthi kungenzeka-ke kunomuntu ongasekho ongenzeka washona kudala emndenini ongazange akhunyulwe inzilo, ahlanjululwe, agezwe, ekumele bese lento iyasukiswa ngoba manje ibesiba yithunzi kuwe. Okay, number 4, ake siyibheke ngokwenkolo-ke manje. Kungenzeka ugeziwe, awukekho umuntu osanda kushona, noshonile ugeziwe right. Kungenzeka futhi akekho umuntu ozoshona, kodwa nake ngakusho lephupho. 4, ngokwenkolo uma uphupha inzilo kuwupha olubi uma uyigqokile, lungabuye lukhomba ukuthi kungenzeka umuntu obanjwe izono namanyala encithakalo nokungcola okumele ukulahle wena usindiswe. uNkulunkulu uyakufuna nganya kwethu, mtaka baba, bamba ivangeli kaNkulunkulu. Isaiah 22 verse 12, ngalolo suku inkosi uJehova isibawothi yabizela ukukhala nokulila nobumpandla nokubhinca indwangu yamasaka. Kepha bheka nakho ukujabula nokuthokoza nokubunyalala nokubulala izinkabi nokuhlaba izimvu, ukudla inyama nokuphuza iwayini ngokuthi masile siphuze uba ngomuso sizakufa. Kodwa 14 uthi kepha uJehova sibawothi wazibonakalisa ezindlebeni zami wathi-ke impela lesi sono ayisikuhlangulwa kini ize nife, sho nje inkosi. So okwabanye ikhomba lokuthi kunalesono abanamathele kuso abangafuni ukuhlukana naso. Mntaka baba, engathi uNkulunkulu angakuzuza mntaka baba ubuye ebandleni. Siyabonga.
phansi lematulu Sibeka unyaka Sibeni phansi lematulu